kodwa mzala ngikubonile nawe lapha ngaphakathi ukuthi busongizwela nje mzala nje manje kwasho wona ukuthi wena uyayiqinisa nje. Hayi mzala kodwa nawe masushaya ngomfazi engathi umajazi lo ababecula ngayo okhansela no JBC. Umzala wami lo umbona nje baqede kumshaya wena uthi Batista. Ngicela ukuthi ungamphiki. Wakwana ningibize ngoBatista ngizonihlikizela lokho. Batista. Xolisa Nkosi yami ukubiza ngoBatista. Uyabona wena bhuti omdala. Thina siyithulelwe nje Nkosi yami. Ethunywa nje azinacala. We are the Manjingilano. Labo mashalele kun. Labo mashalele kun. Labo mashalele kun. Labo mashalele kun. Labo yabahlaba. Uyabona mzala uyazi uthe uBatista masekubamba lapha ekuphakamisa ngezwe ukuthi angimshaye ngenye ikhiki uyayibona le yama-China ashaya ngayo lokuthi ushaya abantu abawu-10 ungakayibeki inyawo phansi. Wemzala ayingemini umcasulo ongitshelela mangakho mzala lo muntu wena umsabile wamheka nje wangibamba ngiyeke mzala. Ayi kodwa nawe mzala ngeke wena manje usuhamba ushaywa yizo zonke ishimane la ungathi ngumnandi ngingekho. Uyabona mina mzala ngelusa mina nginsizwa mina mzala. Uyabona impama engishaya ihamba nogesi phakathi angiyikhulumi ke yetshe. Uyabona nje kuba inkomo ziyakhuluma bengizothi yobuza uVehlisi ebezokutshela uVehlisi ukuthi mina itshe inkomo ngiyishaya ngetshe ingene endleleni iqonde thwi. Yabona mina lento ayishoyo ayingisizi ngalutho mzala ayingisizi ngalutho lento ekhulumayo. Wena mzala sengikhathele ukuthi njalo wena ulokhu ungitshela ngendaba zokulusa ngoba lento oyenzayo mzala ngiyabona uzogcina usufuna ungisenga ngekusola njalo. Awu mzala ngoba ngithi mina abantu mabekushaya bakushayile ekhaya kanti ingqondo yakho ibesihanjiswa yini. Ngicela ukhohlwa ke indaba zengqondo mzala ngoba ngizothi ngisuka la ngithi shayela imoto mzala bese uba nenkinga. Hayi wena mzala bengingasho ukuthi aphile wena ayiphelele lapho nje mzala wami asiqhubeke ngokusebenza. Uyabona mzala njengoba ngithengela amabhiya lawo ngoba ngiwamukelanga kahle mzala. Ya mzala uyabona mangake ngisho kodwa ukuthi ngawagcina ngiphuza ubhiya ungamangala phela mina bese ngiphuza lo tshwala bezandla lo ophuzwa ngugcokamelisha. Cha mzala uyabona ugqokamelisha usaphuza ubhiya manje asakuphuzi lokhu kokuphiza umuntu ophuza lokuphiza manje ungizwe emchunu lwabamxosha okhozini nolinda sibiye wakambona walinda sibiye ephuza uswala naye ngani mzala bamxosha phela emsakazweni. Ya bamxosha impela mzala kodwa akaphuza umuntu ophuzayo yile nkosi yamabhinca. Hayi yabona mzala ziyakhala ke manje. Uyabona ke mina mzala mangidaka wasmart mzala mina ngidakiswa okwadla ubheka lo mfana lothi makadakwa yena bese ecabanga afuna ukuyozingela. Ayish yabona mzala mina mase ngidakiwe uyabona mina ngiba nesibindi kakhulu ngingawashela amaqwabe twins mina mase ngidakiwe ngiwashele womabili kanye kanye athi uyakhuluma utira ngithi hey thula malume wena ufana nenja wena uyalumana. Yabona ke mina mzala ngendlela enginesibindi ngayo mina ngashela umakhathi mina mzala ngize ngimbize ngishambu ngimdonse imbela ngithi makhazi indlela omuhle ngayo ngathi umadlala lo wakuzana lapho phela usha amachopha wodwa kodwa ngikusoli mzala ngoba phela
utshwala vele benzisaneni. Umjayiwe mina umjayiwe Umhlaba ungenzumuntu Umpuzile mina Ulala ngiduma Umjayiwe mina umjayiwe Yabona mzala wena mzala wena ungumzala wami wena mzala Umzala uyabona mina mzala mina mzala ngiyindoda Yona mina mzala ngindoda qobo mina mzala. Angiyona lolu hlobo lasomizi. Ya mzala uyabona ngoba usukhansa lemthambo la. Ngathi labafana bathi akhambanga kahle. Ngiyakwazi mzala uqinisile ke manje. Yabona ke mzala. Aseyinto eyodwa manje. Mzala ashaye ingoma same se office. Ya ingoma manje mzala. Ulala ngiduma, ulala ngiduma. Jayiwe mina jayiwe baphepha. Umhlaba ungenzumuntu. Ulala ngiduma. Umhlaba ungenzumuntu. Nina umfazi amshaya bo. Henry! Yabona mzala. Ndanza upopa namuhla. Henry! Wamzala. Ngiyamshaya umfazi mzala. Ngizombamba womfazi ngimbambe womfazi. Ngizombamba womfazi. Henry! Uzobona umhlobo. Siswami. Uyabona wena ngiphi umsebenzi. Ngiyabonga umsebenzi onginike wona yezwa. Ekundwa, bheka phansi, mtaki. Akushiwo ukuthi umuntu wesilisa udakiwe. Thi udle kakhulu. Ubathi ngapi? Phela namhlanje ibhede yami. Lalela wena Henry. Ushaya umzala wami ngosuku lakhe lokuzala. Leyo nto leyo ayingiphathanga kahle. Ngicabanga ukuthi manje ngihlabe nge-take 5 eshisayo manje la. Uzoshaya inyoko lomshini emaplazini. Uyabona yini umzala wami lo? Benjima Chuck Norris. Lo angashaye kwasanhlobo emafilimi. Uyabona into ayenzayo wena? Ushaya nje ilonda. Buka la mzala. Buka ngizomenzani mzala? Buka la. Buka la mzala. Ngitshengisa mzala. Hawu. We madoda. Mzala. Wena kundani? Sasa nisambane sakini. Hawu kodwa. Sasa ngimthula kahle, ngimjwayela kabi. Hawu mzala uyahoda. Hey, Khumani. Hey, Sasa lenteke manje. Ngimjwayela. Hey, mzala. Yabona mzala. Yangazi mzala ukuthi wena mzala uyabo mzala ulahle. Yalo lokuzodwa abantu lothi waphuze ikhene lodwa mzala. Afela ithole sekhumuli iphela. yabona mina wena mzala mina. Mangahlangana naye uzodwa. Ngingamshela uzodwa wabantu.
Ngingamshela ngoba sengibonile into yakhe. Futhi nalapha kubo TikTok, TikTok lento yenu. Ngambona isithombe sakhe. Mzala. So mzala wena ulala kanje mzala. Wena phela wena nje mzala ungavuka nje mzala uzodwa abantu kade. Uyabona uzodwa mzala. Washwela ufana lokhu kunesaka ukuthi ulo uthina. Wena mzala wena. Uthina mzala. Ungithatha kancane wena. Thatha kancane. Mzala. Oh, wena sengiyeleke lo mzala. Kusho kuyakhona. Khonisa ngalo baba lo baba lo mubi lo ongazi wakhe. Lo sibiza lenkomo yena uzangasena umuntu. Fanga vele ngihambe ngokulalisa lokho kumzala. Qhubeka ukuphuza. Hayi mzala mina ngiyahlupheka mzala hayi. Ngiyahlupheka mina ngashonelwa ngabazali mzala. Mangithi ngisakhala kabuhlungu mzala. Ubaba wathatha isibhamu wadubula umama. Mzala. Mzala wena kanti mzala ubuza kuphi mzala? Ngoba phela wathi ungaphuzi lokho baba. Noma bakho mzala ukufaka i-fluid. Well, no at spinach. Ngoba la ngisho manje mzala ngoba isishana sopo le ngempela nje manje. Hayi mzala mina ngiyahlupheka mzala. Yazi mzala. Ngiyabona uyophuza amanzi khona zoweshwela. Usokhala kakhulu phela manje mzala. Hawu mzala hawu. Wangifida ngamanzi manje bubutshwana kanti mzala. Hayo, wemzala wena. Mzala siyasithenga ngebruwali yonke mzala. Sekamabhiyana nje ambala. Awu mzala nawe uyangikhalisa ngembozo manje. Kanti unophuza kangaka mzala uphuza kakhulu ngathi ngifuna ngazi. Lo umfundisi waseZayoni, lo onempandla nesisesikhulu mzala. Ayi. Wena mzala, owaziphuze sobabili mosha. Hayi mzala. Ngiyahlupheka mina mzala, ngiyahlupheka. Sozala renjani. Oh! Yeah. Hawu. Mzala. Kwenzenjani manje mzala? Hayi mzala ke ikhanda lami ngeke ayiye mzala. Selisinda kakhulu manje ayiye ngathi balishintshile nje bafaka elikhulu mzala ayiye ngeke. Ngathi bafaka elikhulu la ayakwini ayiye mzala ayiye. Oh mzala. Ibhabhalazike lelo mzala. Ayingeke mzala elingaka ayiye. Ayingeke mzala. Yabo manje sengiyezwa nje ukuthi ayingeke ngiyahamba mzala ayiye. Hayi khuleka mzala. Ngiyahamba mzala. Phela ukuthi nje kufanele siqale sigeze bese siyahambisana. Iye mzala ngeke mina ngisho ukuhamba emhlabeni mzala ayiye. Hayi. Hayi. Ngeke mzala. Awukazokufa mzala wena. Phela abantu abangenamsebenzi mzala basheshe bafa. Awuye mzala. Ithini manje lenkulumo yakho? Hayi mzala. Mekithi mzala ngikubekelile phela amaphilisi ekhanda. Ngazini nje lo dawe ngayo wena ukuthi uzavuka ukugula. Phela kana mzala usajwayela amashayeni mphuputha lawo aphuzwa uVusnova lapha edluleni elalini. Engeke mzala athi ngivuke iye. Ha? Vumpela mzala vuka. Hayi baba la.
mzali uyabona mzali angishawo uvale. Ngizwe lithi inhle mzali. Phela senze iphutha enkulu emsebenzini izolo. Nani manje mzala? Yesterday went izolo. Hawu mzala. Wena ubonile moso besidakiwe. Sizoxolisa nje kudlule. Wemzali. Uyazi mzali kuyacaca ukuthi le wena leya ntombazane akayazi kahle mzali. Phela leyo ntombazane mzali ishayinye ikiki ngathi Mike Tyson ngiyakutshela. Uyabona mzala mina ngishayisa uHenry Holyfield. Uyabona nje kungaba ngcono kuye ukuthi azame ukuthi angijezise ngenye indlela. Ngoba mayeke wazama indaba yokushaya. Ngiyakutshela niyokubona ukuthi inkomo iyamzala uma. Hayi mzali angikuyela. Angizoloke mina ngikambana nengane isesweni ngoba ngiyazi noma iyomfana noma intombazane. Hayi, asambe igazi lami. Kuye indawo yokuqambana nengane asambe emsebenzini. Mhlaba mhlaba uhlale mahlalele mhlaba uhlaba yabahlaba Ndodakazi, mhlaba ngiyalibona la ngosemehlweni akho kodwa ngoba bengingathi wehlisa umoya nje. Yazi baba kunani nalomzala wakhe bangijwayelele izolo. Ngilinde bona nje la. Kwalokuphuza emsebenzini ukungidelela nje lokho. Ya, bona benze kabi ukuthi baphuze emsebenzini. Ngoba ngokwenza njalo behlisa negama le company le. Ngibafundisa imezi ngeAfrikaans ke mina namhlanje. Ya, kodwa ningaphuli lutho phela la. Futhi ungabalimazi kakhulu. Kusamele bayosebenza phela labantu. Hayi kanti ikhulule yaba. Ngizothi ubathinta kancane nje ngesandla sensimbi. Nje babona ukuthi angisangani phela. Hayi, ulungile. Ngisake ngiya nami ofisini lami la khona kumele ngilungise. Hayi hambe kahle baba. Laba mabafika batshele beze ngapha. Ngifuna baba. Hayi, ngizokwenza njalo. Awu. Nene. Timandi. Kwasiyamthatha wabo. Kwasubomba ukuhleka ngaka manje ngathi ubheka umuzi lokuthi lo wayekhuluma umlanjani. Awu, Mtimande Bambolonyi. Singaba imbili zafika nonini. Hawu mzala, nami ngibuka yona lensizwa yaMtimande. Uyabona nje, ngathi ulinda sibiya lo waxoshwa ukhozi. Lo namehla amakhulu afana nawagcoka melisha. Wenzani? Uyazwa ukukhuluma indaba. Yabona phela kungathatha ulinda sibe uthatha ugcwamele ubahlalise phansi ukukhuluma. Hayi komqiniso engabongi lapha. Into eyodwa leyo mzala wami, into eyodwa. Usitayela khanyile nendidana. Shintshwe. Yena nabositayela khanyile. Nabanga umsindo la ofisini lami kwenzakalani? Hayi mphathi wami ake silungise la. Uyabona lo style osifanisa naye. Ufana ncamashi nolenile lwethulinyana. Lo obedlalela amakhosi ebizwa ngoBeyonce. Cha wena mzali. Usitayela khanyile akamubi kangaka. Ukona nje ukuthi usuke ebiphisiwe lezimbi zazikabhaka umalume wakhe la umchaza ngazo. Wena wabona ungezwe ekhasa unjoko. Uyedleni dingo. Mana-ke mphathi wami. Kufanele nje incane lodwa ususibizelela stingrelo wakho. Awu, mphathi wami nami bengisho njalo impela ngithi okoniwe ngomlomo akulungiswe ngawo futhi. Ingazifike ezandleni mphathi kugoqelwana izandla kufihlelana izinzipho. Hawu, uyabona nje mphathi wami mina ngikhuluma kuyimanje. Hayi wezwa. Ungishayile ustingrelo wakho. Wangihlaba ngiphula iphungula. Kuyimanje mangifika nje mina ngifike uvele uphungula kuqasha. Uyabona mphathi wami lapha la kumzala kusho ukuthi kumincezeleke ama-pipe lawa ahambisa ukudla nalawa ahambisa amafinyila kwaba nokuphambana lapho manje mangaphinda umpikisele kulodinga ngithobela wakho hayi ngeke umzala vele kusho ukuthi singamngcwaba ngesonto elilandelayo ngeke kulunge mphathi. Kwenzakalani la? Niyaphuza nisemsebenzini? Ha. Uyabona-ke mphathi wami lapho hayi cha. Ayisho ngesodwa impela. Hawu impela mphathi nami bengithi asixolise impela. Hawu mphathi uyabona nje ngizokwenza isiqiniseko sokuthi makuphela inyanga ngikuthengela ugologo omhlophe qwala nonofana namanzi othandwa ngamazulu. Isiminofu namzala. So phatha isiminofu wena mphathi wami. Phela yabona isiminofu amazulu nje azi ukuthi iyona vodka nje. Ukuze ubone nje isibashisa umlomo ngathi upholoni. Lalelani la. Amaningi ngale kuhead. Nifike nishiye uniform. Umsebenzi uphelile.
Hawu uxolo kakhulu mphathi. Hawu ayengazifike lapho. Ungamane impela siyobona simane khona ukuthi usenza njani ke manje indlela noma ngaba nje ngenye indlela esibona ngayo ukuthi senziwani kodwa hawu phela komsebenzi mlungu wami. Hayi mina mzala nje mina ngisane injalo. Hayi mzala khululeka uyabona uma uhamba nami ngeke wenze ushayo enkhona. Mina ngangigada umlungu uVan Riebeck wayegadwa yini. Yini niphuze emsebenzini? Hayi nkosazana. Athi manje bekusuku lami lokuzala izolo. Ngase ngithi cha nomzala wami asithi uqhabula. Ukuqabula lento yokudabisa kabuzala isimama. Hayi wena nkosazana kusho ukuthi lapha sithenge nje amabhiya ambalwa. Nethi manje ngiyamsola uBaptista nguye lo osifakele i-back food. Akushiyo ukuthi i-black food. Kuthiwa i-break food. Mzala. Ubani lo Baptista? Oh, nkosazane ke uBaptista yilo sigola lo ogadela khane esaphweni. Simtholelele emsebenzini. Ngathi mina Baptista kwake kwalalwa yini emsebenzini? Yazi wathini yena? Wathi mina ngikhathele phela ngiyajima. Bekethi ngimshaya ngonyawo entanyeni lapha njengoShawn Michael. Wathi umzala hayi ngixolele mzala. Sase ngasingiyamxolela nami. Wasibonga ngalamabhiya. Kodwa lokho nje akunika igunya lokuphuza emsebenzini. Hayi siyaxolisa wena nkosazana. Yebo semasini. Ushaya umzala wami kanje. Wayisusu uzoyimela. Wayisusu uzoyimela. Awu mdala washaya mina. Mdala sikhaya ngizona. Kodimala. Wemzala. Ngiyakhuzela kodwa mzala. Wena wenze njani? Wayodaza inkani engathi uJavas lo nekhanda elikhulu ngathi inkosi yemifi. Mzala, mina bengizomshaya uHendi lapha. Net manje into engishaye ngayo yilokuthi yena ashone phansi. Kuba kashonanga phansi lenqindi yandlule emoyeni. Bengizomshaya mina uHendi lapha. Wemzala. Ngusolo ukuqamba manga mzala. Uyabona wena uzinywanga phela lapha. Wena ushawa nje plane. Hayi mzala, ungibeka kabi ke masuthi ngishaye umuntu wesifazane. Mina lapha bengifuna ukwenza lento yeni yesilungu. Le abathi 16 days of visiting. Mzala kuthiwa i16 days of activism. Yona i-activism yeni leyo mzala. Phela bengeke nje ngisuke ngishaye umuntu wesifazane lapha. Hayi, ngeze ubuso lo. Ke sabana. Kenza mzala. This is a dangerous groups that we're dealing with. 138 in progress. We are Manjingelane Zofo. We are the Manjingelane of course. We are Manjingelane Zofo. We are the Manjingelane of course. We are Manji. We are Manji. We are Manji. We are Manji. We are the Manjingelane of course. We are Manji. We are Manji. We are Manji. We are the Manjingelane of course. Labo labo mahlaleli kulo. Labo